Ah, cishe nama-TV lana. Oh, sithanda sami, wahlala wedwa. U-right kodwa ingase u-right. Unendaba yini nami wena Thulani? Kuba unendaba nalo msebenzi wakho. Uhlukane nami Thulani wabantu. Yabona sithanda sami, into engiyaziyo ukuthi Uqinisekile ukuthi uyathanda? Hhayi ukuthi wena uthanda lamantombazane lawa osebenza nawo. Ngoba nawo ufunde njengawe. Mina ngiwu-housewife. Yabona sithanda sami, mhlaba wonke lo. Wena uvale, mayelo khona. Mina ngithanda wena nje. Yazi ngiyakuthanda, ngiyakwazi lokho. Love you too. Sithanda sami, ngiphethe iphepha lana ngithi mhlambe nga-aplayela umsebenzi. Masimba bala mntwana wami. Hawu. Wena sewangiphuza inyongo wena manje. Sewangiphuza inyongo wena manje. Ha? Shit. Lo ngizongifundela ngifundela ngala maphepha akho manje. Awusho ngani uma uthi asengifuni? Bloody swine man. Shit. Uyaphila kodwa sithanda sami? Yeah. Mundana ngivele ngishayile. Awuthi ngiphuthume ngale. Udliwana ngiyazi ngishayela ukudla okungaka. Eh, ujwayela kabi lo. Yazi unamela la kumina. Nene. Umuntu ashayela nje. Sithanda sami ngempela. Awuphela ngalutho usuku lonke lokhu indlela engishayele yona. Angazi ngempela ukuthi ubuhlezi wenzani. Lalela la wena, ngikutshele. Nezandla nawe zokupheka. Akuwona ama-ribbon lawo. Ngithi wena olambile. Pho awupheki ingane. Eyi hlehla kubhese kapha ungazongijwayela kabi la wena. Umuntu ugane ifinish. Ngizokubhonya wena uyezwa? Ngizokukhahlela, ngizokuboqoza. Yini yona le? Ha. Noma mntanami. Unjani we o? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Lalela ke. Ngifuna kusasa. Sizochila la emzini walesidididi, emzini wale nyoni yami. Hayibo. Yebo. Usho kanje? Yebo, ngifuna senze into ka-1 kusasa. Phela imina oshaya u-5 la. Mina uma ngingqingqiza. Thabo, sekufike la ngikhathele khona manje. Akusabekezeleki kwangempela. Ngibhala le ncwadi nje ukukwazisa ukuthi sengibuyele ekhaya manje. Ngiyohlala noma wami. Akusakwenzeki ngempela manje. Ngikhathele. Usuyosala kahle. Asivele ziwe maziwa. Awu. Zange, Awu, zange, awu, awu, zange. awu. Iphi-ke le mpatha yakhe uSlindi? Usuwathi zange. Loyo loyo ngivele ngayishiya phansi indaba yakho usiyakahlezi ngathi Awuhlale phansi siphuze. Kodwa mngani wayezithanda inyoni inyamaso. Lalela lawe. Ungazongitshela ngenyoni yami. Izwa mina. Hayi noma Nangithi, usiyofaka ubheka mina Jump. ingane yabantu. Ithi how high noma. Ah, yahlupheka ingane yomfazi wenu. Phuza uvala umlomo. Ukhuluma too much wena mngani. Hayi ngiyakwazi phela wena. Ngiyabona nje lezi zinto zakho ngiyakwazi kudala. Iziphi zona? Inyoni yami. Yebo nje. Yahlupheka nje ingane ngizwelayo. Awu. Nangu baby. Hey, nangu oh baby. Unjani baby? Okay, all right. All right. Awu. Ngihlehlisi kanje. Ngikubuza kahle ngithi right uyangihlehlisa. Ngihlehlisa. Ngibhadla lami. Ngicela ukuthi ngiyakuhlekela. Angeke ngiphile-ke le mpilo nale nale nyoni. Hayi bo nomthandazo mntanami. Wenze njani wamabokoboko nje? Hawu. Thula mntanami. Noma kwenze njani ngempela mntanami? Uthabo, uthabo wakho kwenze kanjena. Hayi bo mntanami. Hey! Yawa lawona muzi. Mfazi amana similo. Funa la. Khathala manje ngalonyawo lo nje. Lalela la wendoda ndini. Awuzongena wenze noma kanjani la. Isemzini wami la. Uyisikhwangikhwangi umthetho wakho wena. Lalela ke. Eyami le ngane futhi ayindawo. Uyangizwa wena bhokolo ndini. Wena Thabo ukhathele ukuhlukumeze. Awukhathele. Mina sengikhathele wena uhlukumeze kulandela uzongibulala. Lokuhlala la kindawo. Akayindawo ukuthi uyamuzwa. Ngicela ukuthi uhambe. Phuma la ekhaya. Lalela la. Ngizophuma. Kodwa ayiphelile. Ngathi umuze likotshana leli thina. Phuma, hamba ungaphindi ube umqondweni wakho la ekhaya. Wena Yabona le mpatha? Asiphuze siphuze. Phuza mi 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 mi. Mngani. Hayi, yini ndaba ngathi usokufuna utshwala? Hayi sengiyena. Angifuni njani umuntu ozenza ngcono. Thulani. Sheshisa lapho upheke, ufuna ukudla silambile. Awu kahle kodwa no. Awulambile yini wena? Awu ngeke sengiyahamba mina Ngiyahamba mina wena ulambile yini ngoba ulambile nawe. Pheka lapho wena sithandwa sami. Silambile thina. Silambi. Apheka sithi. Apheka lapho. Hey, pheka wena. Habe uzongibuka kanjani nami? Hayi sengiyahamba mngani wami. Yey, Ngizokubona ngelinye ilanga mngani wami. bye uyabhora vele nawe. Ufuna uphuza, phuza phuza. Hey, ugane indoda ebhora kanje, uyabhora Thulani. Wemantombazane, hey, yeah, wemantombazane. Right kodwa nkosazana. Yebo futhi. Eh sisi kancane. Babukeka ujulile nje ngathi ukude ngicabanga yini kwenze njani? Oh hey hayi mntana muntu. Ngiyathatha ngiyabeka nje ngiyahlanganisa. Kodwa hayi kuzolunga. Awusho nkosazana. Ubani isibongo sakho? Mina hawu ngunomthandazo. Wakamkhize sibisi. Oh. Mina nkosazana noThulani ngwakambiya. Kodwa usho nkosazana lezi izibongo eziwuthuthini. Kusho ukuthi ngishadile bhuti. Oh. Alright, ithi ke ngisale sengithatha inamba yakho ukuze sizokwazi ukuthi sixhumane. Oh, hayi. Usuyangiqhatha ke manje usufuna ngilale emnyango namhlanje. Awu ngeke ngize kuze kulunge bhuti ke. Hayi, kulungile usuyosala kahle mase uthanda unginika uzonginikeza inamba yakho. Ntokazi. Ungabe umuhle kanje. Oh madoda. Phuma la ngesikole. Unomathepha wakaMbiya. Awu, Owase. nkosazana. Cha mina ngimvuka sibisi. Oh, umbovu ungani? Umuntu ombovu. Wangisho kahle ntokazi. Yeah. Cha, nkosazana nami nje ngikhona la eThekwini eNanda la ngihlala khona. Oh. Mhm. Hayi, mina ngihlala khona la eMbili. Kodwa ngokokuzalwa ngazalwa Embumbulu. Hayi ngiyabona le mbumbulu. Nkosazana awungiphe umakhalekhukhwini wakho nje latholakala khona ngoba ngibona ngathi uyaphuthuma. 083 683 Mana-ke nkosazana phela ayikaze agcina ucofa 08 3 3 683 683 87 87 94. Thank you nkosazana. Thank you. Hey. Yes, yes. Oh, nango ke qhamuka. Ukho. Ushuda. Hayi, ibambe lapho, ibambe lapho sisi. Nawe umthwalo. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Uyabona le ndlela? Ibhekele imbumbulu la uphuma khona. Uyabona ngikubone kahle nga. Nalo mfanyana onamavesti angathi shu. Daba umbuzo wena. Akuphi? Uthulani, uyenza kanjani kanti kumina? Isikhathi samanje. Kade ungihlukumeza wena. Kade ungihlukumeza. Mina bengikuphethe kahle wena. Kodwa uzomkhumbula ngikutshela. Uzomkhumbula. Ayikuphi sisi. Ayikuphi. Awulutho wena ngaphandle kwami. Hamba sisi hamba hamba hamba. Babhala msa. Yabona mase ngithi ngithi yahamba inja. Hayi ngithole. Wovungane. Ewu, mama. Nakho ukudla. Eyi, bathatha. Umuntu wagcina nini zokulethela ukudla? Hawu, siyabonga mama. Hayi. Wena kubukeka kumnandi Usho nje mama. noma ngakakuhle. Lama rice anjena ke manje umbalabala yindaba. Hayi. Siyanonga phela so mama. Khona inkinga? Ngopheke la. Yeah. Yini upheke ukudla kumbi kanje la? Yini upheke la? Amafutha abengekho bengithi ngiyazama nje kodwa uthulani udlile oyilile Manje ungangizamela ngento embi kanje? khona bekukhona. Yini lo doti lona lona? Ngazi-ke mina uzothatha phela angisebenzi nami. Ungakhulumi nami kanjalo. Khona kwakho la. Shit man. Ha. Usikaza mina? Ubani usengakusikaza? Eh? Lalela, akhona kwamika. Thinta ibhubesi. Uyabona sithanda sami njengoba sengithole wena inhliziyo yami ibe ekujuleni kwayo ithi nci. Uyabona nje uthi angisukume ngishaye ibhengu. Eyi bengihlala nomunye umuntu la endlini. Isidididi sentombazane singihlupha singibeka isandla. Intombazane yaleka umbumbulu. Eyi. Mhlawumbe wena ungcono. Yabo mina bese ngibona ukuthi sekufike nje la esengikhathele khona. Ngibona kahle ukuthi yabona-ke lo muntu manje uzongibulala nje straight. Phele nje indaba yami. Yazi iyodwa into engichaza ukuthi manje usukhululekile sihlezi big house kamnandi nje sihlezi kosofa sibuka iscreen la uhlala khona for sure TV ibingekho.